Nina bendlovu enamandla nazi indaba ze1KZNTV nifundela uphilani wakaCebekhulu sanibonani. Nazo ihlokana zethu esithi zona ezihamba phambili namuhla. Ayayiphike yokuchithwa kwephini lemeya eThekwini.Kuntwela Ezansi Kweyamanzi EMHLATHUZE. Kanti kubungazele ezesayensi kwelikaMthaniya. Siphinde futhi sinibingelele sinamukele kwiindaba ze1KZNTV. Amaqembu amancane avota ne-ANC kumasipala weTheku ayakuchitha ukuthi azokhipha usekela meya weTheku ngevoto longabethemba ubuholi bakhe. Kulandela imibiko ethi umholi we-ADEC uVisvin Reddy uthi bona kubasebenzela ukushada kwabo ne-ANC kulomkhandlu kepha-ke kusebenzela uPhilani Mavundla ongumholi we-ABC. Lokho kuze emva kwemibiko esabalele kuleli sonto ethi kuzokhishwa uMavundla ngoba namaqembu awayizwe ukuthi uReddy ufuna-ke mabeseke ukuze-ke athole isikhundla se-MPEC esasala kusula-ke uMakhosi Khoza we-Action SA. Amaqembu ahlukene kumasipala iTheku ikakhulu nalawo ashada ne-ANC ukuzithola amandla asaveza ukuthi nakuba izinto zisaqala ikakhulukazi ngonyaka wezimali kodwa kwamanje akabikho lishintsho ongalindeleke ukuthi lenzeke ikakhulu ngosekela meya kumasipala iTheku uPhilani Mavundla emva kokusalala kwemibiko ethi bafuna ukumkhipha ngevoto longamthembi. Lokhu kuqame ngesikhathi kuvela imibiko mayelana nomuntu okuzomela avale isikhala esavuleka komnyango lo obhekelela ukusebenza kwezimali esavuleka ngenxa yokusula kuMakhosi Khoza owekade nikezwe kusona we-Action SA. Msafanele sicacise ukuthi ipropaganda leyo eranishwa abantu abangayifuni intuthuko kulo masipala weTheku. Thina sine relationship enhle no deputy mayor. I relationship yethu ipolitical. Sisebenza kahle naye every Monday siyahlala kuma meeting wayisuke ezo reporter khona akukho engingathi kungenza ukuthi size sithathe leso sinqumo moving forward. IDA yona ithi noma kuthiwa kwenzakalani bona bamile ekutheni ANC akumele ngabe iphethe amandla eThekwini ngoba ayiwatholanga amavota anele. Bathi bakulungele ukuthi kube khona noma imapha amaqembu ezakubona ukuzocela ukuthi mayikhishwe iANC kuwona lo masipala. Iqembu leDA at this point in time has not been approached by any other party to be part of this. Position has always been that iANC asicabanga ukuthi iqembu efana ngabe liphethe lomkhandlu ngenxa ukuthi azange bayithole isupport yanele ebantwini baseThekwini ukuthi babe ne-majority. Kusenjalo luqalile uhlelo lokwenziwa ama-interview kulabo abagaqela isikhundla sokuba umanager kuwona lo masipala. Lamaqembu athi awakulindela ukuthi umuntu ozokhethwa kuqhamukela ezepolitiki njengoba kwenzekile ngaphambilini asalimisa lo hlelo njengoba seliphindo kwesibili. Njengamanje sise happy ngoba sinento ethi leya process iyona ezosinikeza ucity manager ocredible ozokwazi ukuthi kulize inkinga iTheku elibhekene nazo afake uzinzo. So we are hopeful that this time around the process will be clean. There won't be any political interference as it was suggested previously. That's when the council in its entirety decided ukuthi cha le process lena ngenxa ukuthi seyingenelelwe abantu abangaphandle ikakhulukazi iqembu leANC ayiqalwe phansi ukuze ibe iprocess ezoba transparent kubantu abafaka ama-CV wabo kusona lesi sikhundla bebengu-17 kodwa bathathu kubona bahoxa kuyimanje kusaqhubeka nalolu hlelo. Kutebokho Sibisi eThekwini. Imeya umasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uXolani Ngwezi useqinisekisile ukuthi sekunomsebenzi omisiwe kemsebenzini ngenxa yobudedengu okwenzeke kwiSiphehlimanzi esisecubhe empembeni ngasesikhaleni enyakatho KwaZulu-Natal esasala ke sicekeleke phansi nokudala ukuthi umphakathi usala ungenawo amanzi. Ekhuluma-ke neziko lezindaba le1KZNTV imeya kuNgwezi uveza ukuthi sebezoqinisa ezokuphepha kulezi iphehlimandla kanjalo-ke wanxusa nomphakathi ukuba-ke uyigade ingqalasizinda yawo. Ukucekelwa phansi kwezinsiza kwisiphehlimanzi sokusabalalisa amanzi endaweni yasesikhaleni eniwe nasedlangezwe ekugcineni kumasipala uMhlathuze usebenze ngokuzikhandla ukubuyisa amanzi. Imeya uXolani Ngwezi usuke kunomsebenzi omisiwe emsebenzini ngokusoleka-ke ngobudedengu ekutheni-ke kufe izinsiza kudaleke umonakalo eCuphu. Bakhona abasebenzi who have been suspended
for allegedly having tampered with infrastructure or even for gross negligence over an issue which happened, which I confirmed that there was an infrastructure, or rather the leakage in between the pipes in the substation, which is something just like we are here now. It's not happening. Therefore, because those things are actually, intact and using bolts, you expect a damage if maybe there was a burst or something, but there was no burst there. So obviously, some employees, of course, would had to be held accountable. uNgwezi uphinde waveza ukuthi ke beumkhandlu benza konke okusemandleni ukuthi ke iphele inkinga yamanzi njengoba ke bezibekela uzibandlela ukuthi ke isimo sobe sesibuyele ke esimeni. Lo masipala uveza ukuthi ke amanzi asazoqhubeka nokubuya isikhawu kuze kube kuphothulwa ukwakhiwa kwesinye isiphehlimanzi esisha. Kunohlelo lofuthi olunye lwama restrictions. So ke mawuvula amanzi ngo6:30 usuthi ke ngo8 ngenxa ukuthi kunama water restrictions noma kumbe ukuvalwa kwamanzi okwenza kanjalo ngo8 ekseni kuze kushaye u5 ntambama. Sibe sisicela bawavale ngo11. Bawavalelana ngo11 ukuze amapump lawala akwazi ukukhuphula amanzi ayilapha phezulu kuma reservoirs azophinda avulwe futhi ngo5. Asazoqhubeka avalwe ngo8 ekseni, avulwe ngo5 ntambama, aphinde futhi avalwe ngabo10 ebusuku, aphinde futhi avulwe ekseni ngo5. Sikwenzelani lokho? Sengichazela ukuthi amapump esinawo la awakwazi ukuphampa amanzi angenza ukuthi akhuphula amanzi ngesikhathi siwasebenzisa nangale kuma reservoir uthola siwavulile abantu bayakwazi ukuwathola amanzi. So ke leso simo leso sicela ukuthi umphakathi usibekezelele for sona kuze kube uDecember. Lo mkhandlu unxuse ke umphakathi kuba uqinisekisa ukuthi ke bazinakekela izisiza zomphakathi abantu ke bangazicikeli phansi. Lo mbikeko ohlanganiswe intatheli 1KZNTV uThabani Maphumulo wethulwa moyeni usamkeliswe Ngqulunga Richards Bay. Ukubungaza isonto lezesayensi isikhwama esingezinzuzo somkhandlu onjiniyela abamnyama kwisifundazwe kwaZulu-Natal singathe kumbukiso ngalomkhakha kubafundi bezikole zamabanga aphezulu. uQueen Mzilikazi ongomunye onjiniyela uthi ke basemkhankasweni ukuthi ke bahehe banxenxe nentsha ukuba ke ingene kulomkhakha onamathuba amaningi omsebenzi kepha oshalazelwayo. Umzilikazi usho kanjena ngesikhathi kuqhubeka lo mbukiso ububanjelo kwesikhungweni semfundo ephakeme UKZN eThekwini. Abafundi besikole samabanga aphezulu uMkhomazi Secondary School bathola ithuba elingqayizivele lokufunda kabanzi ngemkhakha eyahlukene yesayensi kanye nobunjiniyela. Inhloso yalokhu ukubagqugquzela bathande lemkhakha ebukeka ishalazelwa iningi. Purpose yethu as i-organization ukuproducer ama-future engineers njengoba so-engineela nje i-organization i-theme we want to see siyadevelopa siyagruma i-future leadership. We are empowering ama-students kusho ukuthi sifisa basithande isikole njengoba sesizwe into ezimbi ey'koleni ama-students azenzayo sibanika i-motivation siyabamotivate ukuthi basithande isikole babone i-purpose yokuvuka baye esikoleni ngoba la asigcini ngokubathorisha ama-university campuses kuphela sibuye sibase nasey'nkampanini bayofunda water purification iy'nkampani zamanzi koHulet Pty Ltd bayofunda ngokukhiqizwa kashukela. Njengoba la kuleli libhekene nengwadla kwantula kwamathuba omsebenzi iningi labantu abaneziqu bajika nelanga emakhaya uhulumeni kanye nezinhlangano ezimele zigqugquzela ukuba kukhuthalelwe imikhakha efuzele kepha ke izikole zasemakhaya zisabhekene nengwadla yeinsiza nokwenza ke kube nzima ukugcina lokhu. Sesithola ukuthi ezinye izinto kuyashoda kakhulukazi ezikoleni ezisemakhaya kuyashoda science lab lana ziningi into abafundi nabaqala ukuyibona ezingekho ezikoleni zabo computer lab ezikoleni zasemakhaya nje kusahlushekwa kakhulu. Engineering ibroad kakhulu ikhona indaweni eziningi construction wakhiwa ama-bridge amabhlorho ama-buildings izibhedlela izikole isemkhakha isabalele kakhulu ziningi into ongazenza ungaqala ibhizinisi lakho ungasebenzela inkampani siyafisa ukusebenzisana no-government kakhulukazi u-Department of Education ukuze nathi silekelele la kushoda khona futhi thina kakhulukazi asinayo ibudget sibeke imbono upgrade izikole ingqalasizinda ikakhulukazi. Elakuleli lisemkhankasweni obizwa nge-Science Week nozophuthulwa namuhla kanti abafundi abatholele leli thuba eliyingqayizivele bathi ke bayithokozela izinhlelo ezifuze lezi
njengoba kukuningi okubavula amehlo. I'm very thankful and grateful that I could be here. It opens me up to so much more opportunities. So I've learned about different fossils and science equipment, how things work, about magnetism. It helps us to choose what career paths we do want to take in the future. And it helps us to get an idea of what science really is. Mina ebenginomqondo ukuthi ngizowenza civil engineering sengicabanga ukushintsha nanomqondo wami ngoba ngibona ngathi ku-geologist ziyabuya ngempela. Kuyintshe ngasho ukuthi mayikhetha izifundo ingenzi ifundo because iphoqelekile, yenza ifundo because isuke ifuna ukwenza lento le. Ifundo ezizoyisiza ukuthi zenze into ejabulisayo. So lo kuyasiza ukuthi ukwazi ukuthi uthole umsebenzi. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Lokho ukhulumela amaphoyisa asemtubatuba enyakatho KwaZulu-Natal uKapteni uJustice Hlabisa usekhipha isexwayiso emphakathini wakuleya ndawo kuba baqaphele kakhulu igilamkhuba ephume kumkhankaso wokuqola abantu imali. Lokho kuza ngemuva kokuthiwa uGada bebamba umlisa thizeni obezama ukuqola owesifazane imali ngokuthi amshintshisele imali bese emnika engamahuwa okanye engekho emthethweni. uHlabisa uthi lo mlisa utholakale nemali yamaphepha angekho emthethweni. NguKapteni Hlabisa la edolobheni lasemtubatuba. Sinegameko ke ezenzekayo ikakhulukazi kunabantu abaphatha imali le esithi ama fake notes ebese ke begada ke ma uyoshintsha imali noma kade uyokhipha imali bese becela ukuthi ubashintshele. Kwenzekile ke kulezi izitolo zakhe njengako Spana nako Boxer ngosizo kwelama footage omunye usheshe wabuke sethi ayi no le mali le ungathi imali imbumbulu akusiyona imali okuyiyona yona. Wathe ekwazi ke ukuthinta ama security kwasho ukuthi bese phume wabaleka ke lo mlisi. Bese bathathile ke komunye bathatha u5000 komunye bese bethathe u1000. Ama security namaphoyisa balandela ke waze waboshwa ke seboshwa lapha emall. Sho ukuthi ke umphakathi awuxwaye ngoba igebengu ihlale zinezinto ezintsha njalo ezizenzayo ukuze zikhuthuze umphakathi wakithi. So kuyisixwayiso ke esikhulu ukuthi ke umphakathi awuqaphele kakhulu lokho. Yazi into ozoyenza edolobheni musa ukuhambe ubuza kunoma sithi ama strangers uhamba ubuza noma nje umuntu ohlangana naye emgwaqeni nosefuna usizo. Ongenani umuntu mayefuna usizo wena mlule ukuthi akaye emaphoyiseni la azothola khona usizo. Ungazami ukuthi umsize wena ngoba uzoyigcina sewukhuthuziwe sewungasenamali. Nokunye ke nje ukuthi baye befika abantu ethi cha ngizokubekela impahla beka impahla lapha kumina ungene ke esitolo ngoba kune sale yo manager namhlanje umuntu angene laphana bese ethi mayisephuma uthola ukuthi impahla zakhe kazisekho. Okuyizinto ke ezibhlungu ke ezenzekayo ke igebengu zakithi. Ngaleli cala ke kukhona ogcine eboshiwe usengaphakathi ke la usagciniwe ke usahamba inkantolo mayelana nalo icala lokushintshisana ngemali imbumbulu la edolobheni lasemtubatuba. Ake sithi ishelele ey'tolo mbukele siyabuya futhi nezinye zeindaba zethu. Asiphinde sibonge kunina besiloni sabukele zona iy'ndaba ze-1KZNTV. Nazo ke zona esithi ngezihamba phambili namuhla. Ayayiphika yokuchithwa kwephini Lemeya eThekwini. Kuntwela Ezansi Kweyamanzi EMHLATHUZE. Kanti kubungazele ezesayensi kwelikaMthaniya. Umphakathi wasemzimkhulu esigodini sasemfulamhle ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ukhala ngomtholampilo umzimkhulu clinic okuthiwa uzovalwa ekubeni usizo kule ndawo. Isagugu esingesokuzalwa kule ndawo uMatilda Dzanibe noneminyaka engama-83 obudala ukhihle esikanandi ngokuthi lo mtholampilo usuyavalwa ekubeni uphila kuwona njengoba elanda imishanguzo yakhe amahlala khona aphinde futhi anakekele nomndeni wakhe ikakhulukazi njengoba kukhona nomntwana okhubazekile. Uthi ukuthela uganunu wabo umphakathi wasemzimkhulu esigodini sasemfulanhle ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal
njengoba baziswe ngokuvalwa komtholampilo ophakela izigodi eziningi eziwakhele. uMatilda Dzanibe wakuyona le ndawo neminyaka engama-83 uthi ukuvalwa kwalomtholampilo uMzimkhulu Clinic kuzobalimaza kakhulu njengoba yena elanda khona umshanguzo yakhe amahlala khona. Ekhuluma neziko lezindaba uMatilda uthi uyacela ukuthi lo mtholampilo ungavalwa ngoba udlala indima enkulu empilweni yabo. Siyacela nje anisupporte bakwethu saze safa sivelelwe yini namhlanje. Asithandi iclinic ivalwe ngoba sinamaphilisi esiwadlayo thina sibadala. Mina iminyaka yami ngoka 1939 cabangani kuba ngakanani ngoku. Asithandi sinabantwana abakhubazekile sinayo yonke into kanti endaweni yokuthi nisengezele nifake isibhedlela sabantu hayi sabakhubazekile sabagulayo nizothi niyasephuca ngokwi-clinic. Siyacela bakwethu uhulumeni akabe ngakwithi silekeleleni. Elinye ilunga lomphakathi nalo lingahambisani nokuvalwa kwalomtholampilo lithi njengoba lo mtholampilo usezinhlelweni zokuvalwa umphakathi awaziswanga ngendlela. Ubese veza ukuthi umphakathi wakule ndawo kucela abantu abangasebenzi ngakho bazoyithathaphi imali yokuhamba ibanga elide ukuyothola usizo lezempilo. Esihlukumezayo ukuthi kunesiphathimandla esifuna ukuvala le clinic ekuthiwa imbizweni clinic ebuye ibizwe ngokuthi uMzimkhulu Clinic. And masiyivala iclinic asiyilandelanga umthetho. Akukho ukuba ukuthi kuzwakaliswe izimvo zabantu and abantu baphawule ngokuthi no siyavumelana ukuthi iclinic ingavalwa or asivumelana ukuthi iclinic ivalwe. Isuke endaweni ezikude and mangabe bezofika abantu la kusho ukuthi basebezogibela ka4 instead ukuthi bagibele kabili. And mind you, imajority yabantu abaclinical la abanabo imisebenzi abayenza abaqashwe ndawo. Uphinde waveza ukuthi kunemali yakhishwa umnyango wezempilo ukuthi lingise lo mtholampilo. Okumanje kufaka imibuzo yokuthi yasho naphi njengoba lo mtholampilo ungalungisanga futhi ungekho esimene esihle. Yazi ukuthi iDepartment of Health kunemali beyikhiphile e1.5 million ukuthi may upgrade iclinic but asazi ukuthi leyo mali ishonephi. And secondly kunemali bekade ikhishwe nge-disaster ngizothi i-disaster ebekade ibizwa ngokuthi COVID-19 ebekuyi-national disaster by the way. And le clinic ayizange ya-upgradewa during isikhathi se-COVID-19. Elinye ilunga lomphakathi lithi lo mtholampilo usizo kakhulu kuwona ngakho akafisi ukuthi awubone uvala. Sizwa kukhulungu nengabe kuthiwa isibhedlela sami lesi siyasuka la kule ndawo siya eClysteni kuba imali anginayo yokusuka emakhaya eMhlamhle ngiya eMhlangeni. Ukuvala kweclinic yala eduzane izongilimaza kakhulu kuba ngumntwana ongenalutho esandleni. Imizamo yokuthola ukuphawula komnyango wezempilo esifundazweni iphunzile. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuza Mando Sicele ngisemzimkhulu. Uthi akasazi ukuthi uzothathana hlanganise nani bese kuphumani owesilisa wasedlangezwe empangeni enyakatho KwaZulu-Natal ngenxa yokungabi nawo umazisi. Uphiwa inkosi Sibiya uthi usecabange kaningi ukuzisa kwagoqanyawo aqede nje ngempilo yakhe kepha ke azikhuze njengoba njalo uma ngabe eyobhalisa umazisi eminyangweni yasekhaya bafike bemchithe bethi imininingwane yakhe kayiqondile. Uphiwa inkosi Sibiya uthi ukhule ngamazi ubabomzalayo kanti umama wakhe wadlula emhlabeni yena nodade wabababili besebancane. Uthi umama wabo wadlula emhlabeni engenawo umazisi nokwenza ke bahlangabezane nomzima uma kumele bethole umazisi. Uthi sezame kaningana ukuthola umazisi kepha yonke imizamo ayizama ayiphumeleli. Uthi uzamile kuye eminyangweni wezasekhaya eJozini nokuyilapha akhulele khona kepha ke wahluleka wasedlulela phambili. Uhamba mfisa wasehluhluke sithe masiya khona ke lapha nafowethu basifuna ukuthi into engcono ake size ne-guidance okuyiyona ezofike ichaze ukuthi cha ingane idabuka kuphi bapha abazali bayo uma uthi ngihlobene nayo njenge-guidance ngihlobene kanjani nengane. Wabese ke enza ke affidavit emaphoyiseni esho ukuthi cha yena oyi-guidance yethu lapho ke sukela lapho ke sabese ke kwa Home Affairs basibiza senze interview. Emva kuba senze interview basenzisa ukuthi basicela ukuthi asambe sonze ama-DNA test esibhedlela eThekwini eJington. Sakwenza lokho kokuqala abuya ama-result
Aphika kumina nosisi ongilamayo kwathi ogcina wamesha again umamkhulu. Waphinda futhi sabuyela okwesibili sesenza komunye umamkhulu futhi wamesha usisi wami ongilamayo. Kwasala mina. Saphinda futhi ngaphinda ngabo usisi bami ke manje. Still abuya kumina futhi ama-DNA test angichitha mina usisi bami bona ke baphumele kwaba yona ke indlela yabo ukuthi baphumelele kanjalo. Usibiya ke uthi impilo yakhe imile njengoba engena umazisi. Uthi kaningi ecabanga ukuthatha impilo yakhe kodwa ke buye ezikhuze. Omunye umuntu isimo esifanele sengisona ngabe mhlambe wase-decide ukuthatha impilo yakhe. Kwanami uqobo kade kusavela umcabango ofana nalokho ufike emqondweni wami ukuthi kungcono ngivele into engcono ngife kunokuthi ngiphile le mpilo engiyiphilayo because i-useless ayikho into engikhona ukuyenza empilweni. So indaba ye-ID into engiyoyisho nje ukuthi engilimaze kakhulu bafa ngifuna ukukhohlisa. Okhulumela umnyango wezasekhaya KwaZulu Natal umnomzana uCyril Mncwabe uphawule kanje. Njengoba sengizwele ukuthi isizamile ukushaya i-ID akuvumi ukuthi ishaye i-ID kwaze kwaba kufika la uHome Affairs ethi akayothatha kulibofuzo sibone ukuthi labantu athi abakubo la eSouth Africa babakubo yini. Uma kuukuthi liyamchitha phela ulibofuzo kusho ukuthi akakabike ibona abantu bakubo labo. Okubalekile ukuthi komele ke mhlamba ngabe sebuyesikela nje iqiniso ukuthi kanti uqhamuka kuphi. Ngoba siyazi ukuthi lezi indawo ezingale ngakophongolo kwehla koshona komangozi la kungena khona abantu abaqhamuka koMozambique nakoSwazini. Uma engase nje insizwa lana mhlambe ikhuluma iqiniso ukuthi kwenzekani ngoba uma engekho umuntu axhumana naye la eSouth Africa ayisithi ezothi umenza ulibofuzo ukuthola kanti ngempela owala kuyinkinga ke lokho ngoba kusho ukuthi khona lokho esingajeliwe kona. Ezindabeni ze1KZNTV ngingusiyabongwa kaDuma eDlangezwa. Uhlalo weqembu ngomakoti ku-DStv Premiership eRichards Bay FC uSifiso Jomo Biyela uthi kumele iPSL ibuyekeze kabusha ke indaba yokunyuswa kweqembu elilodwa eliswa kwaMotsepe Foundation Championship ongenani nje kumele kube kunyuswe amaqembu amabili. Ekhuluma ke emcimbini okwethula kwejezi elisha uBiyela uphinde wethule ngokusemthethweni abadlali ababili abasha kuLuvuyo Memela kanjalo noSiyanda Msane. Richards Bay FC esanda kukhushulelwa esigabeni se-DStv Premiership ingelinyeke lamaqembu athwele amathemba esifundazweni KwaZulu Natal kule season ka-2022-2023. Uhlalwa leli qembu uJomo Biyela usanxusa ke uba kubuyekezwe kabusha indaba yokunyusa kweqembu elilodwa lisuka kuMotsepe Foundation Championship. Angikho ku-NFD manje kodwa ngikhuluma nje as a matter of principle ukuthi kuronga kanani ukuthi abantu abanjengoMatax u-fought up until the last game abekho kwi-PSL kodwa ku-PSL kunomuntu owine 3 games. I-problem mhlawumbe sesifanele sibakhulumele ukuthi cha akuhamba amathimi amabili ku-NFD kwehla amabili ahambe la number 15 awenzile kahle. Leli qembu lethuleke ngokusemthethweni amajezi alo lizogijima ngawo kule sizini nabaxhaswe ngawo iJoma. Ubiyela ke uphinde wethula abadlali ababili okungoSiyanda Msane kanye noLuvuyo Memela oke wagijima kuPirates nakuMaZulu FC. Siyaqinisa ngendlela uSiyanda Msane ngicela bambonile abantu amabeyibuki bafana is a young boy from Emlazi. Bambonile ukuthi ubedlala kwiKhosafa wonke amagame bafana and the last weekend ubedlala kwiChan ku-squad sebafana so omunye wabantu abasihluphe kakhulu futhi kuma-tax lo sathi ayingeke sikwazi ungamthathi. Sase siyabona ukuthi hayi umkhaya amaZulu adlala kancane. Sase sithi hayi ake sibuke ukuthi siphi fapha kanjani i-team nathi to add experience. I think we know ukuthi last season he was amaZulu top goal scorer. So thina sibonile ukuthi we need that experience as a team. Sase samsayina kuLuvuyo Memela will be part of the Richards Bay. So these are 2 players that have joined us. Siyabonga. Ekhuluma ke nabebe uhambele lo mcimbi ubiyela ke unxuso bayileli qembu lesekwe kwaze seke limele lesi sifundazwe sonkana.
Umbiko kohlanganiswe intatheli 1KZNTV uThabani Maphumulo wethuloka emoyeni usamkeliswe Nqulunga Richards Bay. Ake siphinde futhi imbukelise etolo siyabuya nezinye zeindaba zethu. Nina bendlove namandla nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo ke izona esithi ngehamba phambili namuhla. Ayayiphike yokuchithwa kwephini Lemeya Kwephini Ezansi Kweyamanzi EMHLATHUZE kanti kubungazele ezesayensi kwelika Mthaniya. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bezo 16.65 cents kuyidola laseMelika bengu 20.21 cents kupondo waseBrithani libe ngo 17.04 cents kueuro yaseEurope. Intengo yegolide ime $1,785.85 cents ounce. Uthi intengo kwalo ngahluziwe bengu $94.12 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ayaqina amahlebezi ukuthi umkanje bafana ne-Al-Ahli yaseGibhithe uPesitawu angasagijime kwiqembu laseBelgium i-Anderlecht ngesizini ezoqala njengoba kube ukuthi leli qembu seliphumele obala lathi liyamfuna lo mkadli. Kusukela ke kuhamba umqeqeshi uPitso Mosimane ku-Al-Ahli uTawu kusalokho ke kuqina imbiko yokuthi uyahamba kuleli qembu. Ngokwembiko yabezindaba baseGibhithe uTawu leli qembu laseBelgium lifuna ukumthenga ngemali engu 33.38 million wamarandi. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi igudluka sibone amakhumukadlela singake besiphaka namuhla khumu